Jesu Kristo inkosi. Yeah. Jesu Kristo inkosi. Jesu Kristo inkosi. Wasifela bamwenze abantu uthanda ulaka. Yeah. Mamukhulisi usho lokho okukhona. Zizibuza
umbuzo ndithi mzimkhulu nawe umncane. Hallelujah. Uthando olungakani lwazi. Amen banwele. Ukuthandwa kangaka. Umama omkhulu usengihlekile. Ngithi efona ubaba umpostoli. Angazi uyazi. Ngithi mama omkhulu ngiyingene bese ngisho. Ngivele ndangazi banwele. Ndangazi ba kwenzela emzimbeni wami ngabona sengithi hayi bendiyokhokha netikiti uthi itikiti lani manje mama umfana vele speed ubani ongibuzela speed uthi kanti uyaspida yini kodwa yini nje. Hallelujah. Siyibonge inkosi. Sibonga ukuthanda kangaka. Sibonga ukuthanda. Nama was shocked. I was shocked. Uzokhaza okuningi. Inqabile indaba yokusihlambulula. Amen. Kodwa siyambulela uNkosi uJesu. Banwele bizwe kuthiwa siyabonga andafikelela esikhathini sokubonga. Kodwa ndithi ukuthandwa kangaka. Sithandwe. Singabasemzimkhulu emabhaceni. Sithandwe inkosi uJesu. Asilethela bakhe. Anditsho bambekho bangcwele ngandivika kubo. Kodwa ukuthandwa nje ungaka siyayibonga inkosi yamakhosi. Ubalulekile kancane. Ngizwe umama omkhulisi bengithole ngaboni. Ndifuna zawuvula umlomo. Hallelujah. Ngizwe ethi khona nabefundisi bancwele. Ya bakhona ngeke babone nami manilalele la. Yalalela zonke insuku. Ndiyacela abefundisi ukuthi bangcwele ngokuzithoba nje kumina bake bazosibulisa. Abafundisi sibabone nje ukuthi khona abakude bakhona nabala eFraternal. Useke wamention umama umfundisi. Kodwa ndiyacela beze nje bangcwele banike nje u5 minutes umuntu ngamunye. Only 5 minutes. Hallelujah. Noma ngabe uyacelela 5 minutes kuphela ungadluli ngenxa yexesha bengenda chaza ukuba ixesha sibabe ngiyacela abafundisi ngokuzithoba beze nje ngapha bengendacela kuba ozayo bazawuma lapha bonke ngasikhathi sisodwa kodwa ozawuzoma uzawuma kule ndawo maqondana lesi siphambano njengoba bengitshilo abane azosichaza ukubani wala siyafisa ukubazi abanye sibabona kakhulu apha kuprogram esiyithola kansuku zonke. Ndiyacela ke basukume. Ndiyazi abefundisi banayo induku noba oyedwa nje kodwa bathi mvumvu bebonke labo abakhona beze ngaphambili including iFraternal. Sambona ubaba uNtsuku kodwa ke ngiyacela bangcwele egameni likaJesu. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Mangithatha ithuba nginibulise abangcwele nonke egameni lenkosi uJesu. Amen. Jesu Kristu. Ngibulisa ke ubaba engiqala ukumbona ndimbone efonini. Amen. Ngibulise bonke abefundisi abakhona umama bonke otata bonke olutsha ngegama lenkosi uJesu. Amen. Umfundisi uNtsundu uNtsundu ke ngumngqongo
wase-Eastern Cape. Amen. Umngqongo ngwensundo nguwala ngosophithi ungqolomsila nguyemyemi. Haleluya. Ngwensundo kwancedwa uThixo kakhulu, ngisindisiwe. Ndabamkela uJesu ngasindiswa. Ndaphila kamandi. Amen. Kusukela ngamamkela uJesu ngo-85 namhlanje ndiyaguga ndikambona uNkulunkulu endishiya. Amen. Sengizokhuluma ke apha Dadu Zibande ikhulumele nefraternal yasemsemkhulu. Ngomunye osebuholeni bakhona. Kunefraternal lapha ekuthiwa uSimunye Christian Fraternal yasemsemkhulu. Yona ke eyamkela amabandla wonke mayifika emsemkhulu. Noba azomisa amatende, noba aya kwamasipala athunyelwa kuthina kuqala. Siwenze interview ba elibandla liphethe lo Jesu esimaziyo na. Uba liphethe enye into okanye liphethe amanzi, liphethe oil, liphethe usawuti, siyalidiliza idende. Sithi not emsemkhulu. Simele nje lo msebenzi thina. Amen. Ukhona nje unobhala nangu ya mama uvakalisa. Amen. Unobhala wefraternal. Amen. Utheke nxa befika omama sithi kuzawufika tata ngababuza ngalo mhlobo banichaza ngathi hayi kuhle. Amen. Ngoba siyacwaninga kakhulu kwesikhathi samanje, asinandaba nokuthi umuntu uyavutha, siyabheka uba uvutha evuthiwe na yena. Uyavutha umuntu kodwa engavuthwanga. Amen. So ke tata ngalo mazwi ke ngingumlomo efraternal, ndiyo reporta ukuthi bendikhona mina, sibone indlela nikhonza ngayo. Amen. Kuningi kakhulu okwenzekayo kwezikhathi zamanje, asethusa ukuthi abantu basindiswa, sethusa ilonto ayisasethusi ngoba nezangoma zithi zisindisiwe, neziyoni zithi zisindisiwe. Lento kusindiswa seyilula. Yingakho nabantu bamasonto bethi nisindiswe dilapha esontweni seyabalula. Sesicwaninge manje uba lena uyenza ngephizwi, le uyenza ngeliphelizwi kayisindisiwe. Ngalo mazwi ke ngiyabonga tata kakhulu. Inkosi nisekele nonke. Amen. Enkosi. Inya